bathi ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombe ngesizulu uShe wagqonqa umculo uMaskandi obezithwele uMabonga eKhulelwe Dlamini obeneminyaka ewu-35 kwathi indodakazi yakhe eneminyaka emihlanu yasizwa ukuphuma ngewindi ngesikhathi kusha itekisi eDandi. Nginimelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel yami ehamba phambili Red Enkezo. Kanti ke mina ngiveze uNquthu ngakhumalo bathi elasibona amagumete. Mothi semusha lekhaya ngizocela uqinisekise ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. uShe wagqonqa umculo uMaskandi obezithwele uMabonga eKhulelwe Dlamini oneminyaka ewu-35 kwathi indodakazi yakhe eneminyaka emihlanu yasizwa ukuphuma ngewindi ngesikhathi kusha itekisi ekade iphume eDandi. Ngokusho ukanina ongumholi weqembu uthandekile engubani oneminyaka ewu-58 umufi bebuyisa indodakazi zakhe uNokubonga Hadebe eneminyaka ewu-5 ngesikhathi behlelwa ingozi yemoto. uMabongi waphelezelwa yimi ehambisa ingane emakhaya ngaze ngamgibelisa itekisi ebisuka eGoli kwathi ngo-4 ntambama wasifonela esazisa ukuthi itekisi seyiphume eNquthu. Sathi sesiphinda simfonela ucingo lakhe lungasangeni kuthe ebusuku ngabo-8 kwafika itekisi eyayisitshela ukuthi uMabongi baphuthunyiswe esibhedlela ngoba bashe netekisi. Uthe kusize uNokubonga oneminyaka ewu-5 ewatshela ukuthi umbonile uneneshe etekisini nabanye abantu uyena obhalise konke nasemakhazeni futhi wachaza okubuhlungu kakhulu umntanakhe lapha besenezinyanga ezisikhombisa ukhulelwe. uShe emhlabeni ingane engenayise eneminyaka ewu-10 neminyaka emihlanu lapha uthe akakholwa ukuthi ngeke sayibone indodakazi yakhe njengoba kuthiwa izeyabona nangesidede sejaketi sibe siyigqokile lapha njengoba ebusweni besingasabonakali. Uthandekile uthakazi ukuthi uzothathani ahlanganise nani ukungcaba umntanakhe ngoba naseqenjini lakhe angaliqashi lapha emcimbini emkhulu lapha nawo umculo wabo awusadlalwa futhi emsakazweni lapha. Unxusa noma ngubani ukuba xhasa ukuze akwazi ukungcwaba ingane yakhe nomzukulu ukubalisa uthandekile obecula indodakazi yakhe uthandekile obeyiqembu ele-album emahlanu lapha. Uproducer wothandekile uThobani Captain Luthulu uthe akuvumi nokuthi akhulume ngenxa yodumo lengozi olumqemile. uMabonga ungaseqhudweni enkandla futhi ubeseganele kwaHadebe. Ushiye emhlabeni unina isoka lakhe izingane zakubo ezimbili nakubo nezakhe futhi izingane ezimbili. Bafethu izona esiniletha zona namhlanje kwesenkezi. Mhlawumbe na engakuthini wakho ukuphawula ngalolu daba ahlala lapha na comment section sikhulume ngale ndaba.